ibuya esikoleni kuthiwa fonela usisweni, fonela ubhutweni. Yabona uwondla abantu ongabe wondliwa kanye nabo. Uma labantu usuzamile watabalasa wakha wabafundisa bathenga imoto baprogress bese behleba wena. Bathi nimbona una 10 years esebenza kodwa akanamoto. Ngizoyithatha phi imoto ngangena emaqaleni ngenxa yenu. uNkulunkulu makabusise wonke ama-firstborn ngegama kaJesu. I announce a blessing upon all the firstborns. Shout, I receive. Oh Jesus. Akulula ukube firstborn. Because normally firstborn are breadwinners. Normally firstborn are breadwinners. Niyazi ukuthi kunama firstborn adelay ukushada ngoba savusa ikhaya. Yabona? Ya base bathi usenda samshiya kanti phakathi enhlizweni yakho wawufisa ukuhamba kodwa wabona usizi. Phela khona usizo vele ubona ukuthi vele uma ngihamba la ngiyogana sengaphatha umthetho wendoda. Ngeke ngikwazi ukukhipha 3000 ekhaya ngibe sengiganile. Uthi ndoda ucela ungilinde kancane vele ibona abanye bathatha baqhubeke. Ngempela ugcina ukhulele ekhaya bathi umbheke umkabayi wasekhaya uhletshwa abantu owasacrificeela bona. Ngithi uNkulunkulu makabusise onke ama-firstborn endlini ngegama kaJesu. One of the biggest challenge ama-firstborn ugcina ungazazi noma umdala noma umncane. Noma kumele uswenge noma ufake amaphinifu ugcina ungazazi. Uma kubizwa omama ukuthi shona ngama, kubizwa intombi ukuthi shona ngama. Uma i-firstborn ugcina ungazi kahle ngoba zonke inkinga zithululwa. Lesikhathi uthwele abantu akekho othwele zakho. Sikulindile ukuthi uqede ezabanye bese uzothwale zakho. Yabo uma i-firstborn ugcina ubuso ongafani neminyaka. Bathi nangako makuthiwa ugogo ukuthi suma ukuthi hlala, makuthiwa umkhulu obaba ukuthi hlala, ubethi sicela obhuti basale ukuthi sala kodwa ubuye uthi hayi mina ngimdala ngiyondla ekhaya. Yabona ngoba lalelani bafethu uNkulunkulu makavulela ama-firstborn impumelelo ngegama likaJesu. Ngoba listen to me. Ngoba normally ama-firstborn asethe pace ye-family. Hey. Uyazi ukuthi uma kuhluleka i-firstborn maningi amathuba ukuthi abalandelayo. Bahluleka. Ngapha ngakithi uma ibaba hambisa intombazane yakho oqala ukuyofunda eThekwini yafika yakhulela. Wathatha iveni wayilanda wabiza i-meeting utshela lezi ingane elandela ukuthi akekho umuntu ophinda ngimfundise. Ngoba usisweni ngimthumile wafika wamitha. Manje angifuni ukumithola zingane. Nonke nje uqeda isikole nibone nenzalo kodwa akekho ophinda ngimfundise. Ngoba kuhluleke ini? Ungayithathi kancane into by firstborn ngoba uma kushayeke wena. Ingakho uma i-firstborn there are battles you can't afford to lose. Ama-firstborn ngabambe nayo into. Ama-firstborn agcina abazigqila zemndeni. Ama-firstborn ashawo ukuthi nje agcina izigqila zomndeni. Iyodwa isolution yokuphumelela kwe-firstborn ungahlala ekhaya. Uma ngiqeda ukukhuluma nje niphinde nithule nginichazela ngoba lana ngiyasebenza. Uma abantu uhlala nabo ngeke bayiphathe kahle igross. Ngoba bayazi ukuthi ngeke ngadlula esigubhini sikagesi. Uma kuphela i-oros ubone ingane isigubhu idlale ngaso iziyofika enyaweni zakho. Why ngisho nje lalelani bazalwane why ngisho nje ingoba abantu uma uhlala nabo they don't see your importance. Ungayithola ngelanga ufaka kwi-roster yokwasha izitsha. Umwashisa kanjani umuntu izitsha othenga ukudla? Ngoba i-breadwinner ibingena eminyango omunye kumele ayiphuce isikhwama.